asive sijabule namhlanje usuku olukhulu la kwaNguse koFola koFakati sijabulela indodakazi yethu iyona nkosazana yethu le uMandisa. Namhlanje siyamemulisa, siyambonga ngokuyiphatha kahle kwakhe nokufunda kwakhe asihloniphe and emva kwalokho ke uzobe sezokwembeswa abakasilela ngamanye amazwi sesiyamkhipha la ekhaya sesiyamshadisa intombazana. Akukholakali sonke nje sithi la ekhaya akukholakali ngoba uMandisa ubeyingane manje ekhula phambi kwethu manje namhlanje usekhulile and uMandisa sesomkhipha ayoba unkosikazi womuzi wakhe asikholwa kwathina kodwa ke siyajabula kakhulu. Ngijabule kakhulu ngicela intokozo enhlizweni yami as umuntu omncane futhi oyisisi wakhe obukela kuyena kuyasijabulisa ukubona usisi wethu sesifike kulesigaba. Engifuna ukushiya nakho ukuthi ngiyamthanda kakhulu ngifisela inhlanhla nobuhle kulesigaba azongena kusona njengamanje. Ngijabulile uyathi intokozo ngibone igiya bengazi ukuthi yakwazi ukugiya kodwa ngijabulile. Ngakusho nje mfethu ukuthi Mandisa sisibonile nawe sizamile sasihlanganisa sambuka ukuzibamba into kwanze usisuya mhlanje ibe impumelelo. Ngiyazi ngiyathemba sobambana kuzobe phakathi sokwazi ukumelelana sibambelana kodwa ngiyabonga ngiyakujudge nje ukuthi ngiyethanda sonke. Into engithanda ukubatshela yona ukuthi nje bazi okokuqala ukuthi umesaba uNkulunkulu empilweni zabo. Bazi ukuthi konke impilo iphethe uJehova bayiphathele bona. Nalolu suku lolu behlelo yena uNkulunkulu. Ngaphandle kwakhe bengeke lilunge. Singathi nje uNkulunkulu abe naye ahambe naye. Lolu hambo lolu lokungena emshadweni uhambo olude oluneyihibe namagquma namathafa nakho konke kodwa nje sithi nje konke akube kusomandla. uNkulunkulu kuphela ozomsiza to navigate le journey yakhe ayiqalayo manje. Ngithanda ukubonga my family, my friends, everyone of course who has supported me kuze kufike lana and nomyeni wami mostly ubonke wakasilela ukuthi konke kufezeke kuhambe kahle.